Phela sisi, ufuna ukwazi ukuthi umntana wami or okaThabiso. Mara ngiyasho ukuthi umntana ukaThabiso angithi. Hawu after iminyaka engaka umntana soko kaThabiso kusho ukuthi whatever engilongenza kulo mntana akusumntanami musa. Eh kungcono ke utholile iqiniso ke. Hawu after iminyaka engaka mara. Eh. Hey ukhohlakele. So wena the whole time you thought umntana wakho. Ke tseba e le wa ka nna ngwana. My sister, why no mmotsa maaka? No, phela ankere ne ke utlwana le bona ba le two by the time. So ne ke sena sure gore ngwana kwa mang but now ke na le sure ngwana kwa Thabiso. So So you're only telling him today because I called. Eh. So that means wena no tlo tswela pele o ntšha ditshelete. O Eh. ba re ke eng? Ke eng ntwela ka Sezulu? O hlaola, o O hlaola. hlaola, ke hlaole ngwana e seng wa ka. So o hlaolele. A ka mhlaola lo mhlaolo. Okay. Manje njengoba sihlala siyi-two nomntana ngifuna ukwazi uzoyenza kanjani since sengazi-ke ukuthi umntana okaThabiso udecide ukwenzani O wena? Thabiso yena o hlaolele. UThabiso uyamhlawula yena lo mntana wakho?